Wengane zawethu impela ngenza nikhole igcwame lisha njengoba ke seligonyolokele ke ngokuthenga kwama views khona phana ke kwa YouTube. Kodwa lapha masikune khulitaba wengane zawethu impela ke sinibingelele. Kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje mase qala ngane kuyona channel yake wenze kulungile. Uciphize usubscribe nayo notification bell. Khonza uzithola zonke izindaba ke shisayo nazo izi-3 nayo. Hayi ke wengane zawethu impela ngenza nikhole igcwame lisha njengoba ke seligonyolokile ngokuthenga kwama views khona phana ke kwa YouTube. Njengoba ke wacacisa ukuthi ke mangaba kufuna ukuthenga ama views ke ingakube ke uciphiza kephi bafethu impela phamba sikhuluma kakhulu ke ake sinitshela yona ke lenkulumo ke ka SK nani ke nizwele kufana nento YouTube nginobani manje 13 million 13 million yabo njengamanje ngibheke 14 million ku YouTube lapha ku YouTube kunama option uyakwazi ukuboosta lapha ukuthi lo 14 million mhlambe ngushaye ngeviki ngo5 days sothi ngizoshaya lo 5 ayavela lapha ukuthi upressa la ayavela ama options zonke yabo. Hayi ke wengane zawuthi impela ke lisho njalo phana ke kwamelisha njengoba ke beliveza ke indaba yokuthenga kwama views khona phana ke kwa YouTube. Kodwa thina ke simbuso sithi MTV sithi nje ake sihle ngobonda idibani yona ivideo elandelayo.